Singena esigatshaneni sodaba nabangani bohlelo uMasisukume sakhe iTheku umkhandlu eThekwini Municipality lolu hlelo ulethulela ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku namhlanje ke sinaye futhi ukhansela uCyril Xaba oyimeya yeTheku ohlelweni Masisukume sakhe iTheku sikubingelele nonkosi. Nje ngicela ngibingelele nomthiya ngibingelele nabalaleli boKhosi FM namhlanje kuseni ngiyabonga kakhulu ukuthi nami. Nonkosi inyanga kaMfumfu lo esikuyona uOctober yaziwa kakhulu ngenyanga yezokuthutha lapho sithola isiqhakambisa kakhulu indima edlalwa yilemboni empilweni yethu sonke nje esizakhamizi siyezwa futhi ukuthi ke izolo ubukade uvula ngokusemthethweni isikhungo ke esizotholakala kusona lonke ulwazi oluphathelene nokusebenza nje kwamabhasi nokuhamba kweimoto emgwaqeni kuningi nokunye. Yes, mfethu izolo lesithula lesikhungo sinaphakathi nedolobha and sisebenzisa ubuthakathaka besimanje sifuna uqinisekisa ukuthi bonke abantu abasebenzisa izithuthi zomphakathi bathola ulwazi olufanele ngezinto abayisebenzisayo zokuhamba uzokwenza ukuthi babheke ukuthi imibhasi late ingahamba ngesikhathi izofika ngesikhathini uma ngezukuba khona at all bakwazi ukuthi ayizukuba khona at all bangakwazi futhi ke ukuthi basilekelele ngokuthi banikeze ulwazi noma sibone ukuthi ama-robot ethu ayasebenza kasebenzini uma kunenkinga nama-potholes sikwazi sheshe sikubone lokho isikhungo lesi sihle ekuzothi ngokuhamba kwesikhathi ukuthi laba abasebenzisa izitimela nabo bakwazi ukuthola information ulwazi ngokuhamba kwezitimela ukuze abantu bakwazi ukuthi bangabi late kuma-appointments abo ngakube uyokwenza interview noma uyobona nodokotela ngoba information uzokwazi ukuthi uyithole in real time asebesikhathi oyidinga ngaso so inombolo abanoyishayela uma kukhona inkinga ababhekene nayo 0871219446 0871219446 ulwazi olusha ke esulufaka ukulekelela labo abasebenzisa ipublic transport ithuthi ezomphakathi and ngostele nje lokuthi itransport yabo ihamba kanjani nenkinga abengabhekana nazo uma behamba ngayo public transport. Sisakhuluma nje nonkosi ngalo lolu daba ngayindaba ezinhle kangaka siyezwa futhi ukuthi okunye ke umkhandlu wenza kahle kakhulu noma ke uma kubuka kakhulukazi kuphathweni kweimali ungasichazela nje ngalokho ukuthi wenza kanjani umkhandlu ikuphi lokho kuhle kungaka. Wethu angibashela ishomo nje abasebenzi bethu ukuthi imali kamasipala basayiphethe ngendlela egculisayo yebo nje ulenyanga nje uma sithenga ugesi sikhokha 2 billion rand must say ukuthi ugesi asikweleti nge6 kanjalo noma sithenga amanzi kulenyanga sikhokhe u600 million rand yogesi awuthenga mase awudayisa sodayisela umphakathi wethu namanzi siwathenge mase siwadayisela umphakathi wethu ingakho ngaso ngesikhathi hlezi sikhuthaza ukuthi abantu ama-services abo bakwazi ukuthi bawakhokhele and okunye ke okungithokozisa kakhulu mina njengomeya ukuthi sasizibekele ukuthi isiqoqe imali engaphezulu elaku 57 billion rand kodwa abasebenzi bethu bakwazi ukuqoqa imali of 58 billion rand okusho ukuthi uma bonke abantu bebekhokhela ama-services esibanikeza wona bekhokhela amanzi bekhokhela ugesi ngabe isiqoqa imali engaphezulu kakhulu kunalesi iqoqa njengamanje ukuze sikwazi ukugcina ingqalasizinda yethu isezingeni eliphezulu and ikwazi ukuphakela wonke umuntu udinga ukuthi aphakele ngogesi aphakele ngamanzi asikwazi ukwenza lokho ngoba kunabantu abasasilele ngemuva ehlangabezana nokukhokhela ama-services ethu. Umsanda kuvulwa umsakazo sihlelo ohlelweni isigatshana sethu la isithi khona Masisukume sakhe iTheku sihleluke nomeya weTheku uCyril Xaba nonkosi ngolwesine nangolesihlanu nizobe ninomhlangano othile obalekile njengobuholi bomkhandlu ukubheka nje indlela eniyena sebenza ngayo ngonyaka odlule nokuthi isabelo mali somkhandlu senze imisebenzi enanithembisa ukuthi nizoyenza ngempela
nizokulekelela yini awusibeke nje sithombeni ngalomhlangano ikuphi kakhulu enizogxila kukho mfethu ma ngithatha intambo lapha eThekwini bophezele ekutheni sikhuphule izinga lokusebenza ukuze kubonakale ukuthi kwenzakalani enhlelweni zokusiza umphakathi manje ke ngikhulumile ngokuqoqa kwesibelo semali sesizobheka ke manje ukuthi le mali siyisebenzise kanjani ngakho ke sibize lo mhlangano wentshelo ezimbili esobe sivalelene khona and nama officials omkhandlu sibheka nje ukusebenza asibheka phela ukusebenza esikusebenze ngonyaka odlule ngoba ngiqale ngoJuly ngesikhathi sokuqala konyaka wezimali and sobe sibheka futhi ngale budget entsha akuyona siyiphasisile ukuthi ngoba ikota lokuqala seliphelile ngoba phela i-first quarter iphele ngoSeptember iqale ngoJuly to September ikuphi sesikwazi ukuthi sikuzuzele umphakathi inhloso lokho ukuzama ukukhulisa nokuqinisa indlela esosebenza ngayo nesohambisa ngayo intuthuko emphakathi ngoba sifuna ukuthi sibone ihamba nesivinini abantu bakwazi ukubona ukuthi isenti nesenti emasipala oliqoqile yini elizuzela umphakathi wethu lapha eThekwini Nonkosi siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho ngesonto sihlangane siyabonga kakhulu ngojabula kakhulu thank you so much take care lolu hlelo ubulethulela ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku uma sithi masisukume sakhe iTheku